Ya vele wena wrong. Kufanele Noma awuhlehle lana ngeke awukahle. No ma'am mtetele ba, mtetele. Mina nayi inkundla ba. Mina ngaqhathwa mfethu. Waqhathwa. Ngaqhathwa. Nami ngaqhathwa ke. Asikhombisana ke. Amagalelo. Mtetele ba. Amagalelo. Yabona he. Hayi. Bam, wasa. Ngiyanibingelela nanke babukeli beBlack Life TV kuphi nokuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Le show lesibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke nje kubhuti wami la eceleni kwami kusho kona lokho ukuthi ukhona umuntu amthandayo kakhulu and asemenzele izinto angayiqondisisi kahle kwi-relationship yabo. Kodwa ke soke sizwe kahle yonke into njengoba izosichazela ukuthi kanti kwenzakalani. So ke asike simuzwe ukuthi ngabe usiphatheleni. Sabona kunjani? Sawubona kunjani? Ngiyaphila wena? Ngiyaphila. Ubhuti wabayi sibanga? Ngwakalithuli. Uthuli. Yebo. Madlanduni. Yebo. Ubuye kuphi ukuhlala? Ngihlala eMdilovu. Emdilovo le ngako Adams but uyaqhubeka uyele kudeni khona impela. Ubuya khona manje noma mhlawumbe uqashile la eThekwini? Ngiqashile ngihlala eLontunjaneni kaMashu. Oh okay, mhlambe ikhaya lakho noma uqashile? Ngiqashile. Okay. Ngifika ngomsebenzi. Oh okay. Kodwa kahle kahle wena ukhulela eMdilovu. Ngikhulela. Beyinjani impilo ekhaya ngesikhathi sakho sokukhula? Mhlambe ngabe ubuyi lo mntwana lo okhulise ngalendlela ukuthi mawucela into manje uyithole manje kungashiyo ukuthi linda kuphela inyanga noma ubuyi lo mntwana lo ukhala ngento manje kuthiwa qimnathi sipheli isila njengamanje noma bekuthiwa awulinde kancane kuphela inyanga mhlambe futhi okungenzeka ungayitholi. Hayi lo bengalindi. Ubuvela uyithole. Ngangiyithola nje same time. Okay. Ngicela nje. Ukhulele esandleni sa baba nomama behlangene noma mhlambe ubaba ubeyedwa noma mhlambe umama ubeyedwa noma ukhuliswa ugogo? Ngikhuliswa umama. Ayiwa mama yedwa. Okay. Ungowesingaki ebantwaneni bakwenu? Yimi ngedwa nje. Uwedwa futhi? Yimi ngedwa. Shithi kahle yonke into. Isikhathi esiningi ungangizwa kabi. Abantwana abasuke bezalwa nga-1 basuke bacabanga ukuthi yonke into efika endlini eyabo. So wena ngabe bakufundisile ekhaya ukushare noma ubunomqondo ukuthi uma into efika nayo yami ithi mina? Ngangikwazi ukushare because osisi bama nabo banazo izingane so sesikwazi. Unabomzala? Yebo nginabomzala. Oh okay. So awungilandiseke ngomuntu wakho lo ongasa understand kahle ngaye manje ukuthi sithini story sakhe ukuthi nahlangana kuphi umuphi lo nyaka loyo nahlangana ngawo and beniphathane kanjani ubudlelwano benu busanda kuqala? Besiphathane kahle kakhulu beku right ayikho nje futhi into engangishoda ngayo konke nje kwakuhamba kahle. Okay. Inkinga iqale la shothi kunobhudi la sikhule naye. Ekhaya kubo bebengekho right kahle ngokwezimali ngisho kanjalo yabo because bengaphathekile kahle. Wase ngixoxela ke indaba yakho ukuthi hayi ekhaya ngiphathekile kahle futhi hayi okudla ngikutholi kahle and so ngicela wena because wena uyakwazi uku-afford ngicela ukusiza wena. Mase ngivuma mina ngathi hayi kulungile mfowethu ungafika lapha kumina ngingakunika ukudla nako konke okudingayo yabo. Okay. Manje ke shothi ngiyasebenza ngini manje usajwayela ukufika afike ngimnikeze ukudla ahambe afike ngimnikeze because ngeke kuze kubuye kahle afike kukhona umuntu wami ezohlala nami yabo. So kumele akuhloniphe lo ukuthi nginomuntu endlini. Manje ke ngiyasebenza. Into edala ukuthi kube nenkinga bese nginokumbona bese nokuphambana endlini. Kukhona umuntu wami siphambane uthola ukuthi sengiyabuya isikhatshana mhlambe ngo2 minutes hlasimbe siphambane egate-ini ngithi ngambuza elinyaka uthi kabi yami njengoba usuke ufika lana ngingekho wasehleka kathi hayi lutho bengizobheka wena. Ungibheka kanjani ngisemsebenzi kwazi kahle ukuthi ngisemsebenzini. Uyazazi ikhathi ongena ngazo emsebenzini? Uyazazi kodwa unakho ukufika azi kahle kamhlophe ukuthi wena usemsebenzini. Azi kahle kamhlophe because ngayibuza lo nto umuntu lo engihleli naye endlini ngambuza ukuthi ubhuti lo njengoba siphambana naye
Sengibikela iy'tori angangitshela athi hhayi ukafike la azobuzisa wena ahlale-ke yabo wangangixoxela kodwa indaba ephelele Ukuthi kwenzakalani. ukuthi kwenzakalani. Umuntu lo uhlala naye nje ukuthi ngiyahlala naye noma usuke efike ngokuvakasha. Usuke efike ngokuvakasha. Okay. Lento yenzeke manje nje njengoba kade evakashini. Oh, okay. Manje uthi mangabe efike ezoyibuzisa wena mhlawumbe usuke ezocela something noma usuke ezobheka wena noma usuke mhlambe endlela thizeni ezo-check nje ukuthi kwenzakalani. Angazi nami ngoba nje nami senginokumsola nje angimqondi kahle. I understand. Ngoba nje akumnandi ngisho ngathiwa nje umfowenu nizalwa naye ngeke kuze kube mnandi umbone ehamba nomuntu wakho nje endleleni wazi kahle ukuthi nizwana naye lo muntu. So bekwenzakalani? Bengagcini shuthi ngokuzobheka nje aphanibane nawe. Mhlambe ngabe kukhona enye into ebesingaphezulu kwamandla lo ola uzoyilandelela kahle ukuze uunderstand ukuthi kanti kwenzakalani la? Iyona into engizoyilandelela ngoba manje lo muntu lo sendlini ukhulelwe. Umntwana wakho? Iyona into engifuna ukuyazi-ke leyo. Oh, okay. Anginayo isho yalokho. Oh. Umabalo sikhuluma ngayo? Mangidi. So mangabe ekhulelwa mhlambe wena unazi insolo thizeni ukuthi hayi mhlambe kungenzeka kube ukuthi the time kade ngisemsebenzini and lo muntu benginaka ukuthi bengijwayele ukuphambana naye ephuma mina ngizongena endlini mhlambe unokusola ndlela thizeni ukuthi mhlambe khona into beyenzeka wena ungekho ungakabuyi emsebenzini. Nginako nje ukukusola lokho impela ngoba ukuhleka kwakhe mhla ngimbuza ukuthi ubuya izokwenzani la kwangisolisa kakhulu. Ngisolisa kakhulu angifuni uqamba amanga. Mhlambe yena uyamazi ukuthi unayo partner noma ube umuntu osingle? Hayi lezo zinto izinto afihlayo akajwayele nje ukuyikhuluma ngazo. Akikhulumi ngazo. So njengoba usinikezile-ke inamba yakhe sikwazile ukuthi simxhume samthola futhi akanqabanga ukuthi afike la e-studio. Yebo. Kodwa akazi kahle ukuthi ubizelweni. So ngiyacela ukuthi unginikeze ithuba lokuthi ngimbize ukuze uzokwazi ukuthi ukwazi ukukhulumisana naye umbona-ke manje ubuze yonke imibuzo ngale ndlela ofisa usungabuza ngakhona. Hayi kulungile. Ngiyabonga. Cela usilandela yena. Siphinde sikwamukele mbukela bekhaya kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So-ke ubhuti uvumile ukuthi asijoyine and nginethemba elikhulu ukuthi sokwazi ukuthi silithole iqiniso ngoba nakho sizolithola ngaye. So-ke asike sizothi ingabe kuzohamba kanjani. Sawubona kanjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ubhuti waba Sibongo? Wakamthiya Sibongo, igama uSizwe. Mthiya? Yeah. Ushandu kaNdaba? Impela. Umbatha? Ubuya ngokuhlala? Buya endwedwe ngokuhlala. Yeah, bathi NDW. Yes. All right. Kodwa ke ngibhizi la nje elokhuzaneni kwamasho nayo bafulo. Oh, okay. Yeah. So nazana kakhulu? Sazana kakhulu. And nijwayelene kakhulu. Mhlambe ngaphezulu ukuthi umngani mhlambe nobhuti phela kuyenze ubhuti wakho umthole ekuhambeni. Angisho ukuthi ninegazi elilodwa but ningobhuti. Yeah, kahle sikhule ndawonye yabo, sikhule ndawonye. So since singala sobabili kaMashu, mina vele nginomndeni la kaMashu. Okay. Since ngamuva ngale ngeza ngala so ngiphila nomndeni wami ngala kaMashu. Oh, okay. Yeah, that is why ngiclose kakhulu kuyena la aqashe khona. Oh. Yeah. Ngiyazi ukuthi uzwile mangithi igama leshow ithi umfuna nomuntu wami. Mhlambe ikhona nje into eqhamayo emqondweni wakho ukuthi ishow ayibhalelile igama layo ithi umfuna umuntu wami. Angeke ngazi ngoba kwakhona ukuthi angibizelana iyangithusa leyo nto ukuthi angazi nami ngibizeleni khona amakhamera lana ngiyathuka nje face yabo khona nama bodyguard angazi ukuthi story singani yabo nconthiwa ungibekile nje umjidi ukuthi sikhiphane ngithola. Okay, wakade ugcineni nje ukuyikhulumela naye since uthe umuntu obumjwayela kakhulu i-conversation yenu yokugcina beyinini? Sanda kugcina nje ukukhuluma nobafo phela akasikhulumi njalo ngoba umuntu obhizi ngamatoho yabo. Okay. Uyasebenza so bingelelana nje la enkundleni zokuxhumana esho ukuthi uright
mekhona ngikwazi ukuthi ngiyombheka mengekho-ke ngiyazika-ke lapha ekhaya. Okay. Ikhona lento ayishilo athi uye wakujwayela kakhulu ukuphambana nawe wena usuka endlini yakhe yena ebuyela endlini yakhe ebuya eSpan. So uke wathi khona la usuku aphambana nawe ngalo wakubuza ukuthi hawu wenza ini la ekubeni mina uyazi ukuthi angikho. Uthi wena wase wahleka. Mhlawumbe ngabe uyalikhumbula lelo suku lelo? Ya, ngiyalikhumbula lelo suku ukuthi izinto ey'kanjalo ngisuke ngeke ngiy'fake emqondweni because umshida wami lo ngikhule naye yabo. Okay. Ya, mina ngiyayithanda ukuyihlekela, uyazi naye. Ngiyathanda ukuba nama-jokes sometimes yabo. Okay. Yeah. Ngoba nakho uthi wena uyamazi ukuthi ubesebenza kanjani. So kuza kanjani ukuthi uhambe endlini yakhe? Wazi kahle ukuthi useSpan. Mhlambe ngabe yini le boyilanda endlini yakhe? Wazi kahle ukuthi akekho. Kuyenzeka phela ubafa abe khona mhlawumbe uthola ukuthi angazi yabo. Izinto zamadatha nani kuyenzeka iphele kanti ubafa usuke khona endlini yakhe. So ngithi mhlambe ngiyothatha ama-chance ngibone ukuthi ngizomthola endlini yakhe yabo. Yeah. No, ngiyakuzwa. So njengoba ula ucelile ukuthi sikubize ukuze ezokwazi ukuthi akhulumisane nje nawe ubuso nobuso futhi enesineke nesikhathi sonke. So ngiyacela umuzi ukuthi kahle kahle kubizile la. Hayi, anginankinga. Ngiyabonga. Ngiyacela ukuthi ukhulumisane naye. Sizwe mfowethu. Sure. Uyaphileka? Akugrand malume. Ngibizile la nkabi yami ngenxa yesimo. Uyazi nawe ukuthi sabantu abaphilisanayo mina nawe. Sure. Yabo. Ngeke ngikulahle futhi ngiyofa ufa khona. Yabo. Manje nkabi yami inkinga yami isekutheni uyazi usile umuntu ojwayele ungivashela endlini angini. Sure. Yeah. So mangingekho awubi khona ngoba ngisuke ngingekho kusuke khona yena. Yeah, yakwazi lo. Yeah. So manje nkabi yami ngalolu suku ngihlangana nawe esangweni lapha engiqashe khona kwakwenzakalani? Njengoba sengichazile bafu ukuthi kuyenzeka ukuthi mhlawumbe umuntu aphelelwe isimo sedatha yabo bese kuba ukuthi ngithatha ama-chance ukuthi ngiyokuchecka. Nawe wabona lesa sikhathi sasiphambene nje kancane bafu yabo. Ngangithi ngizokuchecka kanti isikhathi asikaqondani sokuthi usubuyile emsebenzini. Bengazi le nto ukuthi ngaba yi-ish kangako bafu. Ubona ko right wena lokho kwakwenza? Ngasisithi nje mfowethu lesimo lesi ngiyasithatha ngisibhekisa kuwena. Ungafila kanjani nje wena njengomuntu wazi kahle ukuthi ushiye umuntu endlini nangi mina sengiyaqhamuka sengiphuma esangweni la uhlala khona ushiye umuntu wena ngiyosebenza angini. Mase ngibuya ngihlangana nawe ungafila kanjani? Shuthi kahle kahle wena bafu la ungithembi style ile kahle kahle asivele uyikhathi nje in short awungithembi kahle kahle. Angikuthembi impela, ngikuthembi futhi ngoba dedawuthi ukuthi ngingakuthembi ngeke ngaka umngoma la ngoba bese ngimbona usile ukuthi khona into wrong ngaye khona ushintsho selukhona. Ngaya ke sangoma ke sabe singinike into ukuthi kwakhona nje umuntu othi kuyena yabo abe nezintwala njoba nje uzibona nje nawe yabo. Ngase ngiqala nginothisa lapho ukuthi inkabi yami ngeke. Ngiyangithakatha. Ngathi ungidle ithende nje. Ngiyangithakatha kahle kahle. Amanye amagama uzoconfessa la ukuthi lezi zinto suzenzile kahle kahle uyangithakatha. Lalela nkabi yami. Nami bengizama ukuvikela kwami yabo. Uvikela kwakho ngokuthi ungithakatha. Iyo nto ibiza ngokuthi uyindoda le. Usizwa lalela nkabi yami. Sikhule nawe angini. Ngiyakwazi lokho. Yeah. Usilinga mshela phambi kwakho. Uyakwazi lokho. Ngiyakwazi lokho. Sesizide isikhathi futhi nginayo. Maye wena. Yini oyekwenza ukuthi ungidle ithende? Sulibeka ngembaba ke manje ukuthi sengikudla ithende. Ngoba phela nazi izinto ziyakhomba phela ukuthi ho. Yabo.
Athi ngivele ngikubekele mfethu yabo shona kakuya yeah mfethu mina nomuntu wakho yabo umuntu wakho yena wangisukela wanga-approacha yena uyavuma ngiyavuma angithi wena uyangithakatha manje ngizophikelana ngoba ngiyalidinga ekugcineni usizo kufanele ngisizakale kulento engikuyona so wena njengoba ungithakatha nje kufanele ngikutshele iqiniso yabo uyena wangi-approacha uyena wathatha inamba yami lalela usizo lalela sho malume oqala wena wafika kumina uzokhala uthi kuyini ekhaya abakuphethe kahle yes kini wena wawulala ungadlile ngiyangizwa ngafika mina yes ngoba naku sikhule ndawonye sabafowethu yes saba ndawonye ngwethema wafika kumina wazokhala wazothi ucela usizo ngakusiza wena wenza kanjani lento bafu ngizokutshela mina ngumjida nami mfethu yabo if itheke ningiflectela ngeke ngiyeke njami yabo ngeke ngidabakho entombini yami no angiprove ukujida bami angiprove ukujida bami mfethu wawenzani ngangisatisfy shuthi ayingekho enough for wena yabo so mina angizama mfethu ukucover la khona engacover khona ayisama out yaphila wena indaba ungabuza ithekeni yakho ukuthi why iyona ifuna ukufletha nami yasho njalo kwena hey iphi reason eyenza ukuthi ikwazi ukunginika inamba yayo ngoba iyona kahle kahle esuke ngibizile kwakhe ngitshela ukuthi awukho wena wangangitshela ngani wona ngabe yami njengomuntu esikhule naye ngizokutshela kanjani ngoba phela vele usungeke uthembe mina njengoba namanje wenzile awuthembi mina ukwasithola nje isikhathi sokuhlala nomuntu wakho phansi umbuzo ukuthi what's going on ngambuza wathini yena hayi ngitshelanga into ecacile ngase ngithatha isinqumo sokuthi ngenze lento lena kezona wangibiza mina lalela sizwe ngilalele nje manje yabo nje manje ungilethe phambi kwamakhamera yabo bukanisa nabantu ekugcineni lonto mfethu bese ngayikhuluma man to man njengamajida njengamanje mfethu uzokhuluma nami in public ibizwa ngani into yenza mfethu man to man sikhuluma man to man Says ngiyawazi ukukhuluma man to man nami yazi yabona bra wami ngizokutshela mina ungichithela isikhathi wangibiza lawa ngibiza into engeke lalela mfana kithi kahle kahle yini kahle kahle ungibizele yona mfethu yini ungibizele yona masongibanga no angisheshe ngicacisele bra wami wayena vele lo muntu wakho njengoba ekhuleliswe yimina lo ngana kuyona yakho njalo Asiza so yilokho ebengifuna ukukutshela kona njalo no ehlisa umoya ukulwa ngeke kusize ngalutho njalo mina ngikutshela ivari njengomjida wami ngithola ukuthi usazi istory sakho sokuthi lo muntu ohleli naye yena lo muntu oyitshela ukuthi uyena Asiza wazi nani ukuthi ukhulela mfethu ngiyeka bekufanele ngintshele iqiniso angeke ngifuna sikhulume man to man ufuna sikhulume man to man bra wami ehlisa umoya asikho isidingo salonto ufuna sikhulume man to man singakhuluma man to man manje right now no mnyekela sukuma uzongibamba ndoda mnyekela sukuma ufuna sikhulume man to man asingakhuluma man to man bafu ngisabini sizokwazi ukukhuluma kanje nami athi ngikutshele mfethu athi ngikutshele ungenza i-enemy la mfethu yabo umuntu osiqhathayo la akumina ilo muntu wakho wesifazane mfethu umuntu wakho ongi-approachile mina so why i-blame kufanele i-shift ize kumina zibuko uqoke mina uyimina nje wonje wayimi yabona-ke lonto ayimi nje hambe singaxoxa ayikho inkinga uma uthi ufuna kuvala amakhamera singaxoxa ngisize wonje wayimi no asixoxe baba no asixoxe no asingaxoxa njalo khululeka anginqeni yazi nginqeni njalo singaxoxa njengamanje angikwazi ukuyenzelana into yenzayo kufanele ngenze njani ngibaleke angilona phela mnikwa la phezulu futhi angisona ke nishimane phezulu yabo kini bayazi ukuthi wenze nje kini bayazi ukuthi wenze nje phezulu ufuna ubazisa anivese ubazisile namakhamera phambi kwakho yabatshela yabaxoxela angithi wena usu-famous wena usukwazi ukutrendisa abantu manje ubuzokuveza kanjani ukuthi umntwana wakho Sizwe uyaqhubeka uyamondla yena umuntu athi uyamvakashela endlini yakhe wena kanti umntwana wakho uzoshonini bengisazothola ithuba ngikhulume naye manje mase engilethile amathi ngiyeke
Hayi ngathi woza mfethu, khuleka njalo. Woza mfethu, khuleka ngisabile mina mfethu, yazi, ubunqeni. Uma bafuna ukukhuluma naye mentoment, woza njalo. Ngikusabile. Ufuna ukukutshengisa ukuthi angikusabile njalo. Ngikusabile. Wena manje lokhu uyitshela ukuthi unemali nayo yonke into, khona izinto ongenazo mfethu. Ya nginemali vele. Ya. Nginayo. So gcina lapho emalini. Gcineni umuntu wakho umsatisfy. Yabo? Ngicela ukwazi ukuthi bawuzoshonini ukuthi ukhulele umntwana wakho. Uyoshonini ngempela. Bengisazothola isikhathi ngikhulume naye. Athi ubusy nje. Nini? Lenganjo anginibizondliwa yimina. Uthule. Uzoza kanjani kukhona umuntu wakho endlini yakho? Uzoza kanjani? Angithi angizi mina endlini yakho kukhona abantu. Isizwe, ubungafiki yini? Bengifika but bengeke ngikhulume umuntu wakho. Bengifuna ukukhuluma nawe uqobo. Nje wena ngeke. Lokhu uzenza isikora, awusona isikora nje angiyezwa. Awusona isikora. Lokhu uzenza isikora ngami. Lokhu uzenza isikora ngami. Hayibo. Lokhu uzenza isikora. Umuntu sebhadini la. Lokhu uzenza isikora ngami. Hawu. Manje uthi ubhuda akaqhubeka yondlu ingane yakho esasesiswini. Because phela umntwana uqala ukondliwa esasesiswini akulinda ukuthi fanele azaphumele ngaphandle. Akuyena ukuthi wenze njani, no? Akuyena ukuthi wenze njani. Malume. Uqhatha nenduku. Ungayenzi lokho. Kaze lafana kini. Uthi kuyena kanjani? Ukuyena ukuthi ngikona nabafowethu mina bayinsizwa. Hayi insizwa bakatshele. Bayinsizwa. Ngeke uzamsebenzisa mina. Hayibo. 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 Hayibo wena. Ngeke. Yeah. Uqonda ukuthi uma uthi kukuyena ukuthi uyaqhubeka nokumondla umntwana because usukuvezile ukuthi owakho. Kukuyena mfethu. Kukuyena. Angithi afuna ungilalela. Mina wrong, mina obhedayo. Angithi. Mina isilwane egcineni angithi. Naso nesilwane. What about friendship yenu? Uthi ayiphele njengamanje? Inkinga egcineni ublame mina. Yabo? Vele ngiyablame. Kanjani obumuntu wakho wangisukela? Noma kanjani kumuntu wakho wangisukela? Bekumuntu wakho wakusukela umcebe ngani ke kumuntu wakhe ukuthi lalela umuntu wakho uthini kanje kimi uzumrecord uma uthi uyakhuluma naye. Mawuthi wenzile. Wawungakusho ngani lokho mina? Ngibone nami ukuthi ngidila kanjani umuntu wakho. Waseqaleni mina wrong angithi. Ya vele wena wrong. Kufanele ukufeyisa. Nawe usheshelana ngeke awukahle. No mthetele ba, mthetele. Mina nayi inkundla ba. Mina ngaqhathwa mfethu. Ngaqhathwa. Nami ngaqhathwa ke. Asikhombisana ke. Amagalelo. Mthetele ba. Amagalelo. Yabona nje. Hayi. Bamba wasa. Ngibamba mfethu. Siphetha ngokuthini because lo muntu lo othi wena ukhulela ingane yakho uyamvakashela endlini yakhe. Siphetha ngokuthini? Because uyena umuntu obhekelelayo financially. Awunalutho wena. Wena nani? Nani? Wena nani? Nemali kuphela. Wondliwa yimina wena. Awu, lesidoda sakhe asenzi lutho. Kufanele ngabantu umthisa lo muntu. Abanalutho. Manje ibhara ukwazi kwenza. Ntwana. Yekele hlisa umoya ayikho lento yenza iyabheda. Angijwayela wena. Angijwayela. Ungitshengisa indlela mfethu ngiyenza umoya, ngiyenza isikhathi. Futhi ngomoya, hlela kumina. Asoxoxa kuphela, ngasabi khona nomnini. Send the live location yes. Yena nami. Yena umuntu. Mbukela lapha ekhaya, kuyacaca ngazi ukuthi uhlelo sizoligoqa la. Ngesimanga sokuthi niyabona nani ukuthi inqubekela phambili ayikho mekunje. Ngicela ukuthi ungakhohlwa subscribe, ulike, ushare mina ngiyithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.